Hayi koze. Ufile usadiliza, ufile umuntu, ufile usadiliza, ufile umuntu, ufile usadiliza, ufile umuntu. Abantu abanjalo. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Bayethe. Wena osondini uthulele nje senigcwele amanzi, sukuma sambe siye eSandlwana lapho kwafele khona izinsoza okhokho. Sandlwana unezindaba, uma amaduli namathafa ayakhuluma, isiyo wabe kasiphelisa ngalonyaka iNgisi noZulu bebhekene ngezikhali, lapho indoda yayilele obothi yezwakala inyonyana inyoni yokusa ithi ndondondo kwahena ezibilini zamadoda. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Uzela ukhanda lubanza kokamathathele evimbela ungene etsheni abhalela ubuthelezi kwathiwa ivimbeleni bafani ngangena ekhaya yothi ngangena ekhaya nithola insingizi kandaba yabangele izulu kuphendula umnguni wakithi ekunengene itshe lehla phezulu enengeni labona ngothanda labona ngamathembu othegudi balibamozelela othanda bakile esandleni balikwezela babeshawa isazelo senqawu zenkomo zenkosi isile simaphundu sibaphumulela sasifana nemvumo yakithothukela ebuka izinkomanye yokubala yabuka amadoda amamatheka unodi nakabuso ubuso budina bakwabo uncwadi zafika kuqali kupe ngemgungundlovu undaba ufele ngebomvu njengegama lomzwa kubo emgungundlovu sife sikandaba sabhabha amadoda nanamhlanjena sisawabhabhile unomfazi omhle ngemlenze isigawuli semthemkhulu emncane sala izuela sinambathi basibonde basishiya iphini sike sapho ngomgili bethu benze loncongwana kwathi umhlanga yedwa lwase nosibalekela ngoba edlunta abankulu ezala ngugwazile kwamagwaza kwamquba phansi kodumayo kwabantu abazalutho wamudla uMr Molona bamhlophe abelungu kwamquba phansi koduma kwabantu abazalutho wamudla uMr Bhotsele emezimatshini onongoma kwamquba phansi koduma kwabantu abazalutho Inkunzi edlwe ngodumo kithi emsizini yayikasengochester echestervilla uRobben wakhala ngaphansi kwabamhlophe abelungu komezalo ukwanda kithi kwaZulu zalwa ngomashu zalwa ngoRobben zalwa umfankampule. Lesi-ke isikhathi sokuthi umZulu osigajayo oseqenjini lezepolitiki azibuze noma abuze lona iqembu lelo ukuthi ngabe usamthanda yini noma uyabemukela njengomZulu, uyakwamukela yini ukwehlulwa kwakho, uyakwemukelwa yini ukwehlulwa kwakho, ulimi lwakho, umlando wakho namasiko akho uyakwamukela yini? Uma impendulo yalapho ithi yebo, ibuze iqembu lelo ukuthi pho lisuke lithini uZulu edikadikwa ngabafo abathi bangosodemokhrasi. Sidelela kwaZulu. Akashaywa mhlathi. Akashaywa vele uyedelela. Umhlathi uyedelela. Umhlathi uyadelela. Sesithi akashaywa. Akashaywa. Vele uyedelela. Umhlathi uyedelela. Akashaywa. Umuhlantu uyadelela. Umuhlantu uyadelela kwaZulu.